Umculi we-hip hop odumile uCassper Nyovest usephonsele iGcokama Elisha inselelo yokuthi beyolwa eringini ngemuva kokuba umthandeni Manqele odume ngeGcokama Elisha kubathandi bomculo kaMaskandi enqobe indondo ye-Song of the Year kuma-South African Music Awards ngamafuba aziwa ngokuthi amasama. Abantu abayi nganxanye bengamanzi. Abaningi bakhombise ukumjabulela ezinkundleni zokuxhumana bemhalalisela ngokunqoba ngengoma ayenza noLwandle Nkulu esihloko sithi iParis. Umculi we-hip hop odumile nowaziwa ngoCassper Nyovest ubesebhala enkundleni yokuxhumana u-X ekhombisa ukuthi akeneme njengoba umunxa we-Song of the Year uthathwe iParis eculwa umthandeni. Ngokwalo mculi we-hip hop, i-Song of the Year bekumele inikezwe uTyler nokuyintokazi yakuleli ezenze phesheya kwezilwandle eMelika. Liziphendulele iGcokama Elisha kumbhalo kaCassper Nyovest nala libhale khona kanje ekhasini lalo la Facebook. uCassper Nyovest yilabafana abasinda zikhindi leko hip hop uzovuka ngathi kuMaskandi ngizolishaya leli dada leli. NoCassper Nyovest ubesebhala umbhalo ekhasini lakhe la Facebook nala axolise khona ngokuthi uTyler uye obenengoma ethandwa ngabantu kuneParis ngonyaka odlule. Ngasekugcineni kombhalo uCassper Nyovest ubesephonsela inselelo iGcokama Elisha nala ebelinxenxa khona ukuthi livume beyolwa eringini ngamankomane. Uma begcina beyolwa eringini mbukeli, ubani uyohlula ngokubona kwakho? Ungashiya ukuphawula kwakho ku-comment section. Sibonge sohlangane ngokuzayo.